Lila. Ipindandatho yami. Maluma ngikutshela ngayini ukuthi wena umfanekiso wemicabango yami. Awukwazi ukuthi ungangithethisa kanjena. Hey wena, ingabe usangene la ekhanda? Ulahlekelwe ingqondo. Iplandandatho. Ingabe ulana ngempela? Uyasangana yini? Ngikhuluma ngendandatho. Lalela. Okugcina ungibonisa indandatho awusegumbini lakho ngakho indandatho kumele ibe sekameleni lakho. Ha? Liphi igumbi lakho? Lilapha ngaphakathi. Ima. Waze wakuthukuthela bonga le ndandatho nje iyodwa. Noma ingalahleka nje. Wena ungakwazi ukuthi uthenge enye efana nayo mawufuna. Le ndandatho iukuphila kwami. Le ndandatho ingeka antara wami. Angangabibikho lapha namhlanje. Kodwa inkumbulo yakhe Thatha lokho. Ubani ufike endlini ngemoto kaMahiti enkulu kangaka? Salonke. Wosalana. Woza. Bengisho ukuthi wena noLila nahlangana ngaphandle nje kokunqaba. Awungitshele. Yini? Lengempela enanixoxa ngayo. Mayelana nendandatho. Indandatho. Ngiqonde lokhu indandatho. Indandatho. Ngisho le ndandatho engibambe ngesandla sami. Sinawo amabhokisi endandatho. Imicabango yethu iqala ukusebenzisana. Na kanjani? Nami ngicabanga into efanayo, ha? Konke kuzolunga. Angikutshelanga ukuthi uhlale nje uzothini. Konke kufanele kuhambe kahle. Kungaba ngcono kakhulu uma konke kungahamba kahle kakhulu. Uyangizwa? Baba umfundisi, umcimbi uzokwenzeka maduze. Sicela nje usinike usuku oluhle lomshado. Ingabe kunenkinga mfundisi? Sasingahambisani nalama horoscope amabili ngaphambili. Ngiyacabanga ukuthi kuhle ukuthi sesiyakwenza manje.
Yini inkinga? Ingabe khona indaba? Kushada nalomuntu kusho ukuthi ngizohlale ngibhekene nezinkinga. Kodwa wenzelani lento mlingani? Kungani Antara? Kungani? Mangishada nalentombazane ngizoletha inkathazo nsuku zonke. Lamachati okuzalwa afanekisela amafindo aboshwe ezulwini. Inhlanhla izosibusisa. Ngiyakutshela. Hawu mfundisi. Konke kuyisibusiso. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.